Yelizwe silona kwangoma ehlelwa inhlanhla enkulu kakhulu nesibusiso esikhulu kakhulu kodwa amazi abantu abona basibona ngayo nesibusiso sebehlele ngoba ngizwe umuntu bayikhuluma emla ebethi inkonzo ethi uShembe ngakithi wafika ngokuthi kwafika indoda eyayibikezela ngoShembe ingakafiki eyayibikezela ukuthi kuyofika uShembe mina kufanele yena amabala kodwa khona ozayo kulelizwe kufika ngendoda yaba wasiwa isilo qobo laso la sayiphambili sayolela lokhu wena basiwa isilo sizwile ukuthi khona umuntu owenza izinto zenzeke ezihamba sayiphambili kanti masiphambili kwakhona ke isishosha ukusema maye sukumisa umuntu noma iphilisa umuntu akamthinti akambani abekisa ndikani bekisa ngalo benibabhadisa babe sethi babamkhulu ngesosha inkosi isilo sesikona asisukume siyokuthela ingonyama uthi besathi kuma lawo mazi sabe sesisukuma isosha sahamba leso sikhathi amen angazi noma nina abantu bala kulelizwe mina ngibona ngathi kufanele nina abantu banalandelwa ingonyama inlandela ubungcwele basephambili kufanele lelizwe kabe namanazarethane wonke
angazi noma mhlambe nikeniye esigodlweni niyoba lentathe nayithola nihambise nje okuthize niyobonga ngoba phela uHlembe lona akafikanga ukuthi kube indoda ethize ebikizelayo wasuka yena umnikazi womhlaba wakhona umnikazi womhlaba bahlangana bakhuluma izwi lendoda wathi ufuna umlethela kwamlethana hayi bayisebiyela mina ngiyathandaza ngiyayithola engiyifunayo kodwa nalo ngiyayizini ngiyibone ngani nifanele phela ukuyibona into ethi yabona Amen. wangaphela lapho wasipha nomuzi ebuka bamkhulu umuzi le ndawo le ngoba kade esifundisa ukuthini wasiwakhiwa nomuzi wangaphela ukuthi umuzi wakhiwa lo muzi wasiphenduka waba yisango esevula kona sivuma izona mase siyakudulayo Amen. wangaphela futhi lapho ubaba mkhulu walandwa ePhakamile weza yalindawo wasekhonza ukuthi nawo umuzi lawo afana akhe khona akhele abantwana basendukulo isibhedlela ngoba ingonyama ibonile kulashwa ngokuthi umuntu angathintoko kungengezwa sokubamba umuntu ngiyasebenzela mina nganazaretha angazi ngelonge yini okufanele ngemila ngihambise inkonzo iyokuyodonga le nto nayithola Amen. Amen. namhlanje ngomuzi ngibona abantu bevula baphuma sebephila ngale silo sasibona ngizikahle uHlembe wayeze emakhosini kodwa la inkosi eyala uHlembe ePhakamile amen kunomehluko walawa nongoma zolo lo akazange ambabhadise ubaba mkhulu akazange ambabhadise esosini akazange asibabhadise uhambe isikhathi uwona kuDomuzi Domuzi umbheke mbani wade sibiza ethi samsiko besiwela wona kuDomuzi besamsimthandazo le inyokeni samsimthandazo kwakhangela besiwela wona lo muzi lokho unesifusisi Amen. zolo lo siwese sibizwe siyabona lapha kwakhangela sisukele wona lo muzi siyobhabhatisa isilo Amen. ukuthi ube lo muzi unesibusiso fanele uphathe kahle abantu bawo kwanikwa nina singawoni ngoba yonke into eqhamuka kuyona iphethe ubuzulu ingonyama ebuzile bengithi mangifika lo muzi ngibashe lo muzi ingonyama ekhona namhlanje naye base ngifikile ngathi ikhona nje thina ithathwe indlela ke ngabe ikhona esompini Amen. ngoba ibonile ukuthi iyona nto ofanele igazi liyakhuluma phela
Uthi lento yalandwa okhokho bayo izibela. Yiyo le ndaba uDavide yaphethe inkosi yasebuhleni. Noma umhlaba mangazathi ungamehlisa. Iyodwa into efanele ihlale engqondweni zenu nasenhliziyweni zenu nina bakhulu emhlabeni. Amen. Ngoba phela nina usembele imkhonza yonezwi. Amen. Ngoba sonke sihlangene lana ngesizolungisa indlela zethu. Zocela ukhula. Futhi mafika lesikhathi lezi kugoduka. Singabe sithathwa meko. Sabe kanye nje somfika ubhobela la ekhona. Amen. Ngiyabona ngesikhathi ke igezi isilo. Sabe mazini. Wageza wageza namanxeba agwazwa usha. Mana zena lento ngikwenza nikuliphizi. Ikhona izinto emhlabeni kodwa ukugcina ushona. Ingakho ukuthi mana zena kufanele uyibonga lento. Isikhathi engandekuba. Ngiyabona kuqale kuba umdlongobani. Wakhetha nina amanazarene ukuba nihambise inkonzo. Wathi inkonzo yami umkhosi wami lo. Koselwa umshwana. Kodwa inkonzo wayibona zonke inkonzo zazikhona kodwa wakhetha nina uyifuna le nkonzo ile tuyithina kuyena. Nangu namhlanje isile esikhona. Sikhetha inkosi uthina. Siwayawonke amabandla ekhona. Bekhulisa becijile noma ngiyathi bezelayo. Baba yena ngoza lathini. Ngazayezi namazalo. Andikholwa ngeqiniso. Amen. Le msindo wekhona ebandleni. Uyabona nalabo ababhala ngami bayebhala ngami. Into ezababhale ngami ukuthi umfundisi wafanele ukuthi umfundisi khona into ethi uthando lokuqala. Mawungazange ube naluthando lokuqala ngomhla ka 3 April 2011. Uwantu. Awuzange usungithanda uphinde futhi ungithanda. Ubike ucasha phakathi kwamakhono ngelona. Siyahamba iseJulayi. Masi ya Julai sonke sowacela ukhiye. Ngifusha mntasi ngokhiye. Uzosine ushembo ukhiye. Kodwa ingame tukhiye wolpasopa. Ngokukhiye uyavula ukhiye uyavala. Kwani incwadi ayikifunda umzali wami. Athi ngazi inkonto sivulele. Athi lona angenazi. Phinde lani la ngivela khona.
awungongozike mangabe ukade uyiNazaretha ngokuphelele ufika umnyango uvuliwe ulindile ukuthi ngene uNazaretha isani kuhlupa nihlupheka ungazi uhlupheka ngoba ningamhluphi ushembe ngoba ushembe unezimo nina nisazohluphekela ukizwa mina fanele nisebenzeke ikholo leqiniso ukuze indlela yenu ivuthwe eyakubaba esinkhuza yonke kwaNkulu. Amen. Amen. Singacabangi sodwa ebandleni. Singabangi ikhundla ebandleni. Nina maNazaretha ayisabahloniphi abefundisi labesini. Kade khona umfundisi la izolo bazomreporta ngezinto abampendayo ngazo. Yaba labantu besikade sinabo sisuka khona ngoba sina abazange bayikhuluma indaba la sikhona sebeza la elinda kanti elinda ila socela khona ukuyeza izinto zamacala. Amen. Izokhanyisa indlela yethu yokuya kuJulayi umhlangano omkhulu umhlangano ongcwele ebusuku. Amen. Nani-ke befundisi ingayithathi imisebenzi yabakhokheli ngoba niuhambo 14 ningangeni nangephutha nangebhayibheli ungangeni komama ngoba nokuchitha amazi achithi ngokufana angaze nisihlabike lapho ngoba nani senobama kale kumkhokheli lathi manje endaweni yakhe la ephethe khona umsebenzi wakhe uthatha umfundisi akasawazi kwenza lutho manje baqala ukuthi izothini. Ngiyafisa ukuthi umuntu ayazi iposition ayidlalayo. Amen. Ngathi mhlambe umkhokheli mayithi akasawazi ukuthi wenzani esempini imali zayo mama seyifuna yini nabo baba. Wansi lo fundisi wafuna imali womama. Usephumile esikolweni. Mama fanele bayikuthele bona imali yabo. Ebese-ke bemripotela umfundisi. Ngoba nabo uma basobenaso isikhwama bafuna ukuphathela lo muntu imali baleso. Uyithatha-ke le mali yomama baphathele. Abayiphathele. Ebese iy'ngane zabo bese ziyintshontsha le mali. Noma-ke ungayintshontsha iy'ngane zabo bese uvela umkhuhlane ekhaya. Udinga imali, uthathe yona le mali. Uma ethi umkhokheli uzothini? Asiqonde befundisi. Nami ngifuna ukuthi inqondo zabantu ngizama khona ukuqonda. Amen. Kodwa umuntu osaka kakhulu kulelizwe. Engibone nesonto eliphelile. Akekho umuntu ohlanipheza ngasembe manje. Ngiyabona ngapha eladamila kudala idamile lambayo ngangazi kungelila ngaleli damu lokwenzelwa umsebenzi lo kodwa
kodwa lwenzile umsebenzi. Kodwa kade lwenza lo msebenzi emakhosini. Hayi kunya. uNkulunkulu Adamu usise bafana ngubani? Khona bafana ngubani la? Usakhele nalesipho esihamba nayo. Yena futhi wasakhela imidalo. Ngathi uNkulunkulu ambusisa into yonke ayifisayo ayithole. Amen. Bese nani njengoba nibaningi nina. uNkulunkulu ukuthi konke nikufisayo nabe esenimokelisile wena. Amen. Mina isibusisi ngiyasikhipha, ngiyangithanda awungithandi nje kube sibusisi. Mina ngilo ngabakhona angaze ngibe nesitho. Kodwa isitho ngisithole ngoba sengibe lapha kimi. Ngingaba neinsizwa emakadini, zingithanda insizwa. Kuba ngiyikadi phela. Ngiyiphathi nduku. Ngiyiphathi nduku kumele kuzwa kithi. Inkosi isibiza fana nami ngiqhamuka ukubona inkosi lawo lokwana ka. Kamnewethu la. Abantu asiphathi isihlangu ukuthi hayi phela nginsizwa. Ngifike lapho kuzothembe ngingakaze ngiluse. Wangifundisa ukulusa. Yangifundisa insizwa ukuhamba nje imidlalo. Kodwa ngihamba imidlalo. Angikhulanga nje ngabazizi ngamanje. Ubaba mkhulu mhlambe nomkhulu ilanga bavele bamala. Ngihambile nensizwa ngoba mina ngihambile nensizwa. Bafitha umzimba. Bafitha umzimba. Bona la sasike sifike khona nensizwa. Ngoba phela mina ke angazi noma ngakhiwa ngenye inyama yini. Noma ngakhiwa ngayo inyama yakabantu. Babe ngivikela abantu. Mase kunzima uyovikela abantu. Impi banjwe yibo mina ngiphume ngapha. Uyophuma ngapha wena. Yabona nje ngelila. Athi ngiyambela la. Kukhona leyo womuntu akuliwa inkatha neANC. Akithi wabe iANC yabantu kodwa mina nganginaZareth. Amen. Akala ke sathi manje ukuhlukana ke manje abathanda into babelobeya khona lapho kuliwa khona. Base besibiza ngelilanga bathi bathe mina wesibani bebiza igama nawo umfana uthi nina nini emhlangano nini inkinga yini? Hayi ngathi mina ngisathi mina ngiyatshelwa phela mina ngisenomzala kumele ngithwale igama. Amen. Bathi angisayoncelela kubaba ukuthi ubaba uyavuma yini nami. Ngifika kubaba wathi baba uyihlala phansi ufuna wena lezi mina. Hayi ngawo
waphinda wangithuma ubaba ngithuma kubona kodwa ngamthengeni iphepha hawu uyafutha bebaningi lapha abantu abazothola njani ithi mina uthe ubaba ofuna mina kaye kuyena khona yena bayengakubani waphela abangani bami labo esasindayo nabo ngabona sebephethe ingwane ngithi mina hey wesikanjani abantu babedukuza ukwenza njani impilo useyaya ngokusenobani phela sike sahlupheka emhlabeni yabona sike sahlupheka emhlabeni kwashinisa kwafabani namhlanje sesiyaphinda umhlaba sebesukile le yankulu yedwa emhlabeni ngoba into esasiyilona namanje sikayithu konke kusekwabelungu umlungu uyakwazi ukuthatha abantu abakhalile abaningi fana neNdiya iyakwazi ukuthatha abantu emsebenzini Did you want to stand by? Umphe stand by. Ubeki ndona again. Umpa so. Yesu yakokomala yena uthatha manje wonini. Afike stand by. At might you have umphe stand by. Utshela eseso phelo la. Hayi ubeki ndumpe. Sina kwa nini ndo ngapi? Uzalindi. Yami sizohamba nje siyefika bengathandi mina masifilisile amacala emthetho khona la kusesondela kwa empini yabona masisesontweni siwe sizobuyisana ngomoya okhona mayiphuma impi iduku ilahlekile ifuna uhambe uyibheka uyikali ubuyisele kwezinye amen akekho omuhle sibahle masitshela thina kodwa akekho omuhle kunomuntu akekho umuntu ongcono kunomuntu uNkulunkulu wasidala wasibeka umhlaba wezona sonke sinazo noma mhlawumbe besawuthi
Wasidala uNkulunkulu uyabona ingane yinhle uyabona umuntu ongenazo isono ilo ozalo fike emhlabeni wasangana uyabona umuntu ofika wasangana noma angakwazi ukuhamba uyena umuntu engithi akanazo isono lokho ngoba phela akayibonanga yonke lento ebongoyithini emhlabeni azange ahalela into zabantu azange abe nenhliziyo nomoya yena nje ujabulela ukunikwa lento ayinikwayo uyabona ingane ezalwe yathi kuphume esifini sikanina yakhala sikhali sekufike emhlabeni wosisi kodwa ezalwe yathula ingafile ngeke ibe lacala uzihambe emhlabeni kungenalito namhlanje ke baNazaretha umhlangano lapha sesihamba ke siya kumhlangano omkhulu nayo yonke badena Nazaretha umhlangano waJulayi ngithi mkhulu okunomdedela bawusebenza yonke inhlangano inomdedele wanti kufike kube uJanuwari kana uyekinani kube wona uJulayi umhlangano wethu leli bandla omkhulu nayo yonke bese ngo-October eJudiya thina kuleli bandla sinomhlangano emithathu emikhulu njengoba nikelizwe nje siwawufika msebenzi kathathu unyaka ususho umhlangano emithathu Sihlangene la eMaNazaretha eNinda sonke siyimenyo wonke umuntu eNazaretha wonke lawo amandla okuza kodwa bonke abantu bamenyewa la eNinda ngalesikhathi ubani bazovuma izono la eNinda bese becela ukhiye bengususha ukuthi abamukelise ngamunye ukhiye ongena emhlangano kaJulayi hlangano sekushilo umhlangano ongena ukungcwele yonke into le unina ingcwele kodwa ukungcwele kugcwaliswa yini abanikazi bayo izonxusa uHlembe ubani asiphe noma semukelise ngamunye ukhiye ongena emasangweni asebushini Basivale ngaphandle basivulele singene ngaphakathi emasangweni asebushini sifika lapha ekuteni singahambi nababi ngoba sihamba neqeqebana nje kungasile elibi noSathane ubona phakathi kwethu uphethe wakho ukhiye obuhlambe umukelisa wonke abantu abacelayo noSathane mayicela wethola bese ngalo wakhe avule kwelinye isango adukise laba abafanele ukuya kuleyo ndawo nayo uSathane ke weMaNazaretha ngema engasangafani nani abe yisilwane ngabaleke saqhamuka ugoke njenganani ukhona nje bathini manje
ngeke phela usathane imali izoba ibhubesi anizuze ngabaleka nonke fanele nani kuthiwa phela imvu ya impisi eyayifuna izimvu yagqoka isikhumba semvu ukuze ithole isobho la ezimini ube ikhamba kuyimpisi lizobaleka phela izimvu phela yagqoka ijazana iselifane nayo nabo bacathi hayi umfuyi babona lo sithela kancane beshuda kancane babona le isona ke ngiyabo ke ndosada nobona bathi ugqoka njengoba nigqokile uthi ukukhulila ngamela kuthiwa umuntu ethi kade phupha ukukhulila uthi cha ungaphuphi mina ufikile umubi wathi shembe ngitshele ijazi lapho lo ngimnikile ngoba nginika bonke abantu abacelayo wena kungaphuphi mina ukuba omubi egqoke ijazi lapho baningi abahlali bephupha unyazi bephupha umubi ungasho kanjani uphuphe ngokujona yasopana nepushe uma ucoce epushe kwabe umfundisi noma umshumayeli noma umkhokheli wasemapushe ngeke uzofuna ukuyewa abangaqinile ekukholweni kwabo uzobazisa ngoba yena uyindoda ekhuthele emnyameni kinani ekukholweni naZaretha ukuthi usathana ningqondo unawo amandla omsathana noma unawo amaqhinga nina wena nawo amandla okunqoba wena unamaqhinga okunqoba umuntu incwadi Messi ofunde fundisi ngangeni wazisi wena sitasa Petro Kala 5 verse 8 to 9. Qondani nilinde isitha senu Sathane. Isitha senu Sathane. Siyahamba njengebhubesi. Elidlulayo sifune singamgwinya. Elibhodayo sifune singamgwinya. Melanani naye iqinile kukhulu. Nazi ukuthi zona lezo zihlupheko zehlela abazalwana abasizweni. Nazi ukuthi zona lezo nhlupheko zehlela abazalwane abasizweni.
yazini ukuthi njengoba nizofuna ukiye nizozisa mntwana aniphe ukiye ngamunye ngamunye. Ikhona nayo le ndoda izofuna wayokiye. Ukudlulisa nini? Siya nje kutheni bazolwanile wadusa abantu. Bazolwanile futhi abazococela abantu. Manje mawucocela iNazareth awukusalele ucocela asabatshela abantu. Ucocela noma wasafuna. Inani ekhulwini maNazareth. Ningakhuluma ithuluzi laSathane. Ngoba yona nje banihleli kahle kanje. Nibahle kanje. Yena uSathane uyacunula. Angathululi sokubanibona. Nihlangene nimunye nibamsene. Ungene zimeyonzwana phakathi kwenu. Yena bese fika ufaka unyawo lakho lodaba phakathi kwenu. Ngoba akayithandi into. Ingakho mina abazali ngithanda ukuthi bani munye, nithandane, nithokozelelane. Ikazona. Ungabi khona iNazareth elithi ekuthiwa kulona alifakwa. Makuthiwa alifakwa usesontweni ukuqonda ukuthiwa. Sama ukuthiwa alifakwa awuphinde loye ezikalini. Bayashaya lapha ezikalini. Athi la isontweni ulwabe lingasho, ngathi basakona nabathakathi esontweni. Amanazareth lifunda njalo incwadi ukuthi ungawuphathi ngesandla sakho ukuthi uyikolo. Manje ubambele omunye, hayi bo amaguba afunakala. Siyamthulayi manje, kufanele sithethelelane, sithandane, sihloniphane. Njengoba silana sizocela uhlelo ukuthi asilobe. Emhlangano wakho manje. Alobe namagama ethu encwadi lophiko. Amen. Ofuneka lapho tolisi Ephesians 6 verse 10 and 11.
elokugcina qinana enkosini nasemandleni amakhulu. elugcina qinana enkosini nasemandleni amakhulu. Hlomani izikhathi zonke zikaNkulunkulu. Hlomani izikhathi zonke zikaNkulunkulu. Ukuze libe namandla okulelana namaqhinga kaSathane. Ukuze libe namandla okulelana namaqhinga kaSathane. Ukuze libe namandla okulelana namaqhinga kaSathane. Namaqhinga kaSathane. Qinani enkosini nasemandleni amakhulu. Noma uSathane ngezani. Mayithemba lakho lilohlelo phakathi leka kunqobo. Anokwazi ngokuwena ushembe akahlethwa. Yabona wawuzofika uphathe isijumbana sinabona sekhubalo. Uphathe ushembe ngapha. Ikuphi ozokuthanda ngeqiniso? Ngoba phela mayekhohlisa umuntu noma umzali wakho mayekade umthanda. Ukathi yabona mntanami ukunika le induku bathi induku. Yabona le induku ake induku ibhodlela encane. Athi induku le mntanami. Yabona le nto ekunayo uyizwa nonyoko. Awu ubaba sangene ebhodleleni noma wangene ebhodleleni. Kwanje sebephamukela ukholelwe lento kulento le iyaphela bosheba kakhulu. Amen. Asibuye mana zalotha ekulahlekile. Yazi fana nani? Kana mangiyashumayela. Umudesa ngempilo zocatha. Angisho ukuthi ngiyayidayisa impilo zocatha. Kodwa kuyimfihlo esokubili idayisa ngempilo zocatha. Yabona mawudayisa, yabona udayisa ngempilo zocatha uyamsiza umuntu osekhulelwe yinkomo. Kodwa-ke akungabi into epublic. Asithi yabona into edayisa ngey'ngabanga. Awuyiboni phethe izolothi. Nayo besempithweni. Phela ke mana ngoba sesihamba. Ubaba mkhulu nomkhulana. Kunyanga yezulu yokuthi basivikele engozini. Ngoba akekho ongafuna ukuya kuthi la. Sonke siyathanda lokho basivikele engozini. Sike makasitofile bese siphinde sihamba basithwale basise bona lokhu la. Kuthiwa ke manazareta umuntu ngaphambi kokuthi eze la noma eJuly akaqala ngaphambi kokuthi abophe eseyaJuly aqala kuhlola ukukhula kwakhe. Wena ngakuhlolanga ukukhula kwakhe sekuphela wena. Kodwa sipholwa sonke kodwa fanele ukuhlola ukukhula kwakhe ukuthi kungakanani. Wena ungabe ukuhlolanga sophela wena. Ungathatha uthando. Ubumnandi phela lokujulayo. Khona bayobheka iy'thando zabo abayigcina kudala.
khona bayodayisa utshwala khona bayodayisa amaluzi khona bayodayisa inzalo kuningi izinto ey'dayisayo iy'ndlebe zey'ngulube mhlawumbe zikhona indlula ngasakuzwa leliphunga lelitimo lephunga angingabile ukuthi idayise kodwa uma idayise khona amandla zethu angayidli kodwa amandla zethu angawadayiseli inyama yenkomo niyitshothile uwadlisa amanyala amaningi ke amabhuku azokuwa kodwa amaphepha ngale nyanga ungathathwa-ke ngothando bengithi aloyihlole ukuthi fanele kuyephi ngoba uzohlupha ukhuze ngapha nangapha kanti awukho phakathi kwethu uyasikhohlisa mina manazaretha ngelilanga lozinyama yomuntu ngoba ndithenga yonke indawo umuntu awugqokile nazathi uyathenga leo inyama yomuntu ngelinye ilanga ile ngozi lapha egethini singakuphoqi-ke futhi ukukholwa manazaretha asikuncenge wena ukukholwa yonto encane inzima kodwa semncenge siyami ukuthi asiphe inhliziyo ey'bekezelayo ezivumayo futhi kumlandela kuba siyahamba nabanye kodwa bekho bathini inhliziyo zabo umude nathi manje ama-inhliziyo zenu zilethi zona ulwa kanjani nami ngoba uhlebe mayikhuluma umkhulu ilanga ukuthi kuney'ntambo ey'suka kuyena bese ziya kumuntu nomuntu namhlanje lezo ntambo zizasho ngaphi ukukholwa kwethu Nazaretha uyidwala iphelelisi ngoba nokuthi uyikholwa kanti kade washibile kodwa ncengani abantwana baNkulunkulu siyabuye umkhumbulo abantu sebephelelwe wonembeza asinake nje uthembe asilungiselwe nembeza asigeze inhliziyo zethu zomhlaba ngoba isitha esikhulu somuntu ulahlekelwa nembeza asiphe ney'nhliziyo ey'bekezelayo sitha futhi esikhulu somuntu inhliziyo yakhe iyakwazi inhliziyo ukufaka endaweni yakhe iyakwazi ukukhipha endaweni ukuthi ifake endaweni eyini iyakwazi futhi inhliziyo ukutsheda uyazona iyakutshela inhliziyo yakho zawazi lutho inhliziyo iyakhohlisa ngiphike mina umuntu omdala lekhaya ukuthi umdala mawenzeni sibadala bayabulala isono labantu abadala lekhaya
Ati ukuthi thina saze parliament, ngasiyazi le saze parliament. Papi. Basifundisana. Manje uyakwazi parliament. Kodwa nakhona owayazi parliament naye la. Yebo uthi yena wayazi parliament engekho la. Wadanda. Webona umuntu wazi parliament wazimfulila ulana athi. Amen. Ngoba lento yakhiwa yabiwa ngoba mkhulu wayeba ngohlelo lakhona. Babalele sembhede kunye labantu. Bathi bese fika lamakhosi lisoyaxwanisa ukuthoba noyihlampilo bese baxwanisa. Bathatha lesikebhe somphetho sijebula wathi ngithele ingane ayilandela. Usuthatha phike wena ukuthi uthi wena usunonkulunkulu wakho uliphise unkulu. Ngoba ubabamkhulu abajona ababili. Wathi uhamba lo? Uhlale lo. Wayesho omdala ethi angazi-ke mina. Ngoba angiboni. Angazi ngapha ngoba mncane. Sikhona lesivela ngoba mncane. Amen. Njengoba sesihamba-ke siya kulento kuJulayi. Ake siye kulabe esifonile siyocela abasithethelele nasibathethelele. Nathi futhi sithethelane nabo bonke singazwani nabo. Singabambelani futhi amagqubu singamakhono. Kuthiwa la encwadini kungaze kushone inhlambi yelanga ukusabambela omunye igqubu. Asingabambelani amagqubu maNazaretha. Asithandane. Ngoba incwadi yayo ingashoni ilanga usathukuthela. Ofunde unisitshela Efesu Ngoba Kolose 3 verse 12 no 15. Abantwana
ngesihle. Nina nikhethiwe nje bamhlangene. Ningcwele nje bani. Imbathani ububele benhliziyo nesisa sokuzithola. Nokumnene nokubheka kahle. Nibekezelela. Ithethelela. Uma umuntu enensolo kumuntu. Njengokuba nenkosi yanithethelela ingane. Kuyase kuthethelela nani madoda. Ungabi khona umuntu osenesitha. Noma umkoletayo. Hamba umthetha ukukhola nyala yahlangana imali. Ungabaleki. Kodwa usibaleka ungakusaphuza leyini. Hayi phezulu ukuthi awume. Angaze ukwenza yini. Uthi ngisebhangeni. Angikuze imali. Sizobona next week. Ngiyanicabanga nabo. Akufuneki inazaje litangeni kwabani. Bali mawena zakubelela ngimisi. Amen. Kufana nokuthi iNazaretha libanga indawo lenguluzi. Ungayibanga indawo lenguluzi. Uyabona bayingene ngamaqatha amabili endaweni yakho. Amabili. Ubhekisini. Ngokuzohamba wena. Lokushanga izulu. Nanga sezokanye. Lokuyida. Ukuzila ukona abantu ongazwani nabo. Sala yosibona kana. Kubatshela into engitshela yini. Uyilungise wena ilungise lokuyagulayo. Noma nabona kudula isopita nje umzimba wabo kodwa amasiswa nasilungisithi. Wena kana sayopita umkanza. Ngoba kuboshelwe lapha. Zonke kufanele. Khona into enengozi edlula phezulu kwakhe ubona sila ngefuthi iso. Ade mayifike etuzo kwadokotela kuphumbe. Uphumbe uthi kulungisa yini? Seyini. Makade khona into oyineke emnyango ubuyisa ifake. Kodwa wena ukucela abana kodwa ngicela ngicela ngabashaya abantu. Ngabashaya ngoba sengibashayile umuntu kaNkulunkulu akazithi ufana. Nambale nje la mina. Bese umuntu emuzwa kahle ukuthi lo wenzayo wenziwa yini. Mayithi wenziwa indala. Bayifuna indoda ethize wazi impela. Into ukuthi ugcwala ibhodo. Yena uphela ugcwala ibhodo bese yaphakelwa ke lokho. Abethi sesuthu hayi wena kabi. Awuyeka lokho uzazositontela. Kana lokho ngakona ungakwazi usutha manje wena ufuna usutha. Awasutha wena sizokulahlekela lokho. Noma umuzi umuntu kahle sesimbuza umuntu kahle mfana. Ngokuthi ngishida zomfundisi. Weswayilo athi lokuthi ngoswayidala. Indala phela kodwa isini.
kufanele kufunela phakele lo muntu ukudla okuningi futhi simkade ngamawisa noma ngiyibona yana wena athi kusuke idlala mina ngifuna ukuthi bashaya kodwa mina ngifuna umuntu ahambe esuthi akabuyi kwezosuthi asiyadliwe kwami yabona isisebenzi ngashaya usifula idangazi kabundi yabona ngane yasekhaya bona ngaqeza komnye umuzi wathatha i-TV ngereke bayazi wena sebemshayile kodwa akazi lutho wathi iy'khathi zeyela kothena ebusuku aqanga isidawo kathi kwezenjani kuthiwa yena uthola i-TV manje akafuna ukuyikomba ukuthi uyisini athi manje ngiyabona acabanga ukuthi lowo yena isibhamu njengalade ukuthi ababuye nendophi ashe sishaya isipimo sijela umkalini wathi uyabona ka wena uzozwa ngawo ukuthi uyayazi letho ngokubona phamisisana asedonsa lo kanti lo ophuzile udonsa ngempela wadonsa wabi wacabanga lo wadonsa lo dakiwe waqala lo wathi TV sentuzo lamasho kodwa lo ngiyalanda isitebo sivulo ukusibuza ukuthi kuna kube nendlela yokusetshenziswa ikhipha le yasemshayele lo muntu womba kodwa usaphila kodwa uyayazi le sengiyanga sebaphathele uNazaretha iyacela ke usho ukuthi ani bonke okuyibona bona labo ke bayovula umzosihleli ingene ngentokozo amen emzini onjani ufanele onjani wathi la ikona into efanele ungayikhohlwa uNazaretha anisho kanye la ngeke ukuthi sisithana bale ngikhumbule basemkhulu esikolo wabuye ngenhliziyo yakho wathi ngeke ukuthi sisithana awungaphokoli nokuthi mhlawumbe ufika la ekhaya wawuzowenza kanti yini izinto izinto ngaphandle la esibeleni izozo obe yakho waphela mhlawumbe uthe sephambili awuzange ulande yini kodwa wayezwa ubumnandi bento yakashona wasunyuma ukuthi amadoda wathi ngeke ukuthi sephambili amen sekonakele manje ngiyacela ningabi iqhubekise kwabanye amaNazaretha amen manje ngendlela yakho siyami ukuze egcineni athi uyanazi uyanazi la endlela khona Usibusisenziwe. Amen.